Isigcawu seshumi nesikhombisa sincwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 2. Kusekuseni kodwa ilanga likaphumi lapha ekhaya kwaDlamini isemkhomazi kwadumisa eningizimu yedolobha iTheku. Kuzwakale ngomsindo wokumemeza komuntu esangweni. Lusiba lukhulu malandela ngokulandela inkomo zamadoda. Jama kasijado komo zidle ekhaya ngoba iswela belusi. Liyakhuleka ithole lukoSempisi. Umpembo phemba ngabele abanye bephemba ngezibi. Lizokwakhela inhlansi yomlilo kaZokhele wena wasedlebe. Mdlovu makaduzela kaMgwenyane sizocela ubuhlobo obuhle phakathi kwalezi izwe imbili. Simemeza ke nje asihambe sivathazela wena kaFoto kaNombewu kaNomagaga. Hey, simemeza ngenkomazi yakwethu enkonekazi nesithole sayo esinkonekazi. Mdineka nyanya kaMsuduka. Abheke phansi omemezayo alinde. Simemeza ngethole lakithi eseliphindiwe libafazi bewela kanye neduna elincu. Siphinde wena kaMsazi kaSobhuza simemeze ngogedwane wenkabi yakwethu empunga kanye nesithole esimhlophe. Ezinye ke nina bakaSiginya Mkhonto nothi lwazo seniyozibona uma senizozibona lusiba lukhulu. Siyakhuleka. Abakho esangweni kwaDlamini. Omemezayo uJobe umalume kaMazwakhe. Ngezansana kwakhe kugobodisa uNtuli, uMkhize, uNtweni, uBiyela kanjalo kanye naye uXhoko. Buqamamana kumiveni abafike ngalo kanye nomshayeli phakathi. Bathule lapha esangweni bagobodisile bebheke phansi belindele impendulo kaDlamini ebangenisa ngaphakathi. Kuthatha isikhathi. Kungenzeka basalele awuphinde umemeze sibali. Nina benkonekazi evele ngoba usemgedeni usamkhethe esinemba emalangeni. Umswazi kaSobhuza siyakhuleka baba. Abheke phansi okhongayo. Aphinda baliza inkomo ngembala yazo avale. Mfolozi emnyama ekhetha baweli nyanya mabonele empunzini mlangeni wena kaMisizwe mgoqo ovimbe esangweni nansimbi konyana. Abheke phansi. Kuphuma okuwumfanyana kubahlangabeze esangweni. Uthe ubaba ningangena. Kuba hole njalo kuye kuyobafaka endlini yangenhla lapho ke umcimbi weingxoxo zamalobolo wabe sewuqhubeka khona. uDlamini ulanda umfowabo omncane uSobhuza kanjalo nomakhelwane wakhe uNene. Kuxoxiswe neke kukhishwe inhlawulo njengenjwayelo. Isemhlathini, isehlamthini, isikhwehlela, imvulamlomo nokunye kabesilisa bebizwa okuqondene nabo okuthe kamuva kwabizwa besifazane nabababize okwabo ngengane yabo. Yize noma kungaphelelanga konke bekubiziwe kodwa kukuningi okusele. uJobe njengomkhongo omkhulu ubesexolise batshela ukuthi bazobuya maduze nje. Ebalula ke nokuthi ukungapheli kwemali kwenziwa ukwehlukana ngokweindawo. Bavumelene bonke boyisithupha ngesikhathi ethi bona bebecabanga ukuthi bayobuya noshintshi. Kodwa ke phela nina basekhweni lami umuntu ubiza akuthandayo ngengane yakhe kanti ke nezindawo azifani. Ingxoxo zabo zihambe zaze zafika kukho konke okufuneka kwenziwe ukuze laba bantwana uMazwakhe noPhele bashade. Abazali babazindlela imoya yazo lezi ingane evumelana ngayo. Bethi kungaba yiphuthu uma zingayekelelwa ziyiphilele kungengaphansi kwendlela elungile yokwenza. Baphethe ngokuthi ngesonto elizayo bazobuya bezoqedela. Babuya nje bezongena lapha esakweni esihlala uMazwakhe bababaza impilo nemfudumala abayithole emkhomazi kwaDlamini.
kwakhona nje ukuba bavume siqhubeke nengxoxo singazange simkhombe umalokazana. Kukhomba khona ukuthi buzoba buhle lobu buhlobo. Ubiyela uyise kaMaqhawe eshevulisa ngolele liphendukayo lala kuhlala khona abafundi. Hey, lisho liphinde lelo menziwe. Futhi ke yena umlingani usiba lukhulu yimvu uqobo lwayo. uNtuli uyise kaMazwakhe eshecindezela inkinobho yekheshe elalizobenyusela endlini yoMazwakhe. Cha nina basemzini ningadinwa, mina ngizokwenyuka ngenyawo nje ngoba ngiyibonile indlu yabafana. Lokho ekhomba ikheshe, hayi sengathi akuzwani nami. Selokhu ngiphathwe inzululwane kusuka nje ngikhwelile nje izolo. Uxhoko, hayi uqinisile Biyela, nami nje angikuzwa kahle lokho. Untweni asenyukisana, hayi kucishe kwangiqeda ngesiyezi ekuseni, noma ke nje asenyuke sonke madoda. Akude phela phezulu lapha nebala benyuke ngeyitebhisi abantu abadala bephikelele isiteji sesishagalolunye ngenxa nje yokwesaba ikheshe. Engabe umshana engabe mshana siyokufica ukhona yini njengoba uvele wavukwa ikhanda nje useni. uJobe umalume ehefuzela naku neyitebhiso zimbangela iphika. Hayi myeke lowo wena Sibali, uzoqonda athi thwi. uNtuli uyise kaMazwakhe singethi singoyise simzala yena besethi ukuthi ngoba nakho usehlala phezulu ebese cabanga ukuthi nelakhe igama selingaphezulu kwelethu. Lutho sesimkhombile umfazi thina, futhi ke phela izinkomo zami ziyolobola lapha kwaDlamini. Naye ehefuzela eyama ngeinsimbi lezi ezikaki itebhiso asegugile lamakhehla ukuthi angenyuka lommango. Yena yize noma bekungafanele ahambe nathi, kodwa lento yokuthi ngoba nakho silale singavumelene ngendaba yokuya kaDlamini bese sivuke ngasekho ikhomba ukucwaneka nje okukhulu kulomfana. Umkhize ya hey khona inzima yona indaba yalomfana noZolile. Ubiyela ake sethembe nje ukuthi leli isu lokuyolobola emkhomazi lizomsusa kuZolile agcile kwingoduso yakhe manje. Vele nje futhi uma ngibheka sebevele sebekwenzile okuningi nale ngoduso. Nakho phela sibafica sebelenga amathawula. Besangena nje endlini baphambane noMbalula. Mfana, ubumshana? Hayi andimazi tata. Kanti kangenahambe naye? Hayibo, nakalo ndivuke sele ngekho nasebhedi. Hayibo, inobuphi? Aphindele nabendlini. Hayi, andimazi tuke mina ngoku. Andikhumbuli noba ulale nini. Ndimgqibele nje ebhala ndabe ndilala ndingakhathalelanga nokubuza uba ubhala ntoni. Angene egunjini ebebelele kulo. Emva kwesikhashana abuye nencwadi. Inoba ile ncwadi abeyibhala kuba nangoku ivaliwe. Ebanika imvilophu eyayibonakala inencwadi phakathi. Bayithatha abadala. Hayi akekho umuntu ozoyifunda lapha phakathi kwethu. Masiyise koMasithole ngaphesheya. Kungcono bona baye bafunde neBhayibheli ke sizwe ukuthi lo mfana akalele nje kanti ubhalani njengoba sekusengasekho nje. uNtuli baphume bonke belandelana.